7. Talk to Alex. Oh, indaba. Talk my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Sasingena ke kwezomtavazo. Uyayizwa le number the way ekhala ngayo. Imagine if, doc, ngabe u-advise abantu ukuthi ene mabefenda abafende ngale rhythm. Listen to it. Yeah? Manje kune Tsa, break tsa. laphayana manje mase sekuyi break, wenze njani uma emoyeni No, no, noma no. ume engaphakathi? Kuhambisana nalento oyishoyo ukuthi ubofika ufend ufend busuyama. Ufend ufend busuyama. Listen, listen to this. Listen to it. Njengoba ithi tsa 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 busuyama, Eish, eh? manje inkinga, let's say usiyachama lo muntu wena. Ah, na usungazama phela, yabo. Ukushaya ngendlela yakho, eh? Hey, welcome back, Dr. Mthembu, kwi Sex Indaba. Right? Oh, ngi-right, Mthiyane, and it's good to be back home. Good. And I must say, Mthiyane, ngiyabonga kakhulu nami nomndeni wami bathenjini ekhaya, siyabonga izilokotho ezinhle from izithandwa zethu. Siyabonga for the Ah, support. yeah, no, bakhale kakhulu and nama socials as well, nathi besikudabukela. Sure. Khonto ishilo dokotela uthe nomndeni wami. Yes. I direct translation le esintweni, awunamndeni. Umndeni Oh. wakithi. Oh, okay. Yeah. A lesson there. Ubani oba nomndeni, umuntu wesilisa? Even yena kuzwakala sengazi ukuthi you own us. Umndeni wami, ngibiza meeting nomndeni wami. Hey, you got issues, ne? Umndeni wakithi. So siyazi ke sabantu ukuthi makushoniwe umdavazo uyama because uzodlula. Yes. Yeah, abanye bathi 3 Ngiyaphoqa. days, abanye bathi 7 days, abanye bathi kumele kukhishwe amageja or kuwashe ipeti, uyabo? Yeah. But it depends obviously ukuthi ubani uzilele bani. Uyabona? So obviously masenigezile, then ke seningakhululeka ke nezingane zikhuleke, ngoba zigcina seziganga izingane kanti seziletha ubumnyama empilweni zazo. You see? So that is why generally kuba nesikhashana nje, 2 weeks or 1 month okuqala ukuthi nigeze. Mase ke loyo ebhekene naye isifo, then usiyaqhubeka ke for leso sikhathi ke. Yes. Usakhuluma indaba yokuqhubeka, doc. I topic yethu namhlanje, i-topic eyenzeka kubantu abaningi. Abanye abantu abazi ama partners nama spouses nama nezithandwa zabo abazi ukuthi isaqhubeka i-communication eceleni, and kokunye uthola ukuthi ukhona umuntu mhlawumbe wekade engekho kwi-picture, but iyaqhubeka ibe khona. Abanye ke bathi it's even cheating, even if kuthiwa ayikho into embi eyenzekalayo, but it's even cheating ukuthi ungamtsheli umuntu wakho ukuthi usaqhubeka ukhulume mhlambe no baby mama or baby ngane, but uthola ukuthi asikho isidingo ukukhuluma nje. You even know i-birthday yakhe, he knows your birthday, something like Well. that. Yeah, so into eyenzekayo leyo, dokotela, but why angathi umuntu esechuzile ukuthi this is umuntu, but still unyawo olunye libe sasele emuva? You know, Mthiyane, umuntu nomuntu omthandayo kusuke kunesizathu sokuthi why umthanda. And most of the time nithi masenihlukene nomuntu, uthola ukuthi uyakhohlwa isizathu esanenza nihlukane, sukhumbula lokho kumnandi othola ukuthi lo muntu weyiko or nanikushare naye. Uzokhohliwe into enixabanisa ukuthi nithathe Sukhohliwe i-decision. Ukuthi empeleni ngize ngithathe le decision ingoba angithi igwebiso lehlile nokuthi wengenzeni lo muntu selehlile, sukhumbula lokuya uthola ukuthi mhlawumbe sukule relationship now, regardless ukuthi lo muntu u-ex or not, but once wena suzizwa angathi kunomunye umuntu ngaphandle kwe-relationship yakho ozibona u-attracted kuyena, it can be many reasons. And most of the times lokhu senza ngathi i-cheating kusho ukuthi lo muntu ocheatile uwrong or mubi, but that's not the case. Kusuke kunesizathu ukuthi why lo muntu acheatile, and most of the time there's always into yokuthi kunento lapha ngenele khona yena, either kuyena msalofu yokuthi akenele ngoba uinsecure, mhlawumbe uke wajolelwa before, manje sefuna ukuthi kube uyena uya revenge ukuthi ajole kuqala, or wena you are too much kuyena, umuhle kakhulu or imali kakhulu or then manje leyo nto imenza inazibona ukuthi ayi, lo uzongishiya, angivele ngijole mina kuqala. So there's many reasons that can do that, but at the end of the day usuke kukhona futhi mhlambe ne connection. Whether leyo connection ingokuzwana kwenu, ukuzwana kwegazi leni, ucansi lwenu, but even emotionally, ukuthi umehleli nawe uyenela yini, mhlambe intellectually yini akwazi ukuzixoxa nawe angakwazi ukuzixoxa Lo nomuntu anaye ekhaya. Then lezo zinto zigcina sezidala ukuthi abe nemizwa for omunye umuntu. Now, generally kubantu besilisa, that becomes ama co-workers. Yeah. Okay, in most cases. In most cases kubantu besilisa, abantu besilisa will fall in love with co-workers. Abantu besifazane will generally fall in love with friends, umuntu abazwana naye, kuthiwa hayi, sama friends nje sino Alex. Kanti they actually begin to fall in love ngoba umuntu wesifazane unemizwa more yekuconnecta emotionally nomuntu, so kulula kuyena ukuthi abe neaffair or acheate nomuntu athi uyi friend yakhe. Okay, nansi practical example eyokuqala nje, dokotela. Umuntu wami financially asikho right, but u-ex is willing to help and ngiyayidinga le mali and uzongisiza ngempela financially entweni ezosiza mina no current partner. Now it depends, u-ex owesifazane noma owesilisa yini? Either way. Now it's different, it's different because yabona, kumuntu wesilisa, Alex, money is power. Okay, and lo onayo imali, noma engamubi kanjani, ucansi engalenzi kahle kanjani, but if enemali leyo muntu wesilisa une power over lo omunye. Naye lo onganayo imali uyazi ukuthi ifear yakhe indoda enemali kunaye. Kunaye, So if kuukuthi lo, whether u-ex or i-boyfriend, kodwa unemali ngaphezulu kwa straight lona, it's gonna kill u-straight ngoba uzibona yena ngendoda yalutho ngenxa yokuthi lo unento, uzibona yena enamasende amakhulu kunawakhe only because because unephakethe elikhulu kunelakhe. So if kuumuntu wesifazane ke? Kumuntu wesifazane, generally umuntu wesilisa, Alex, as much as, yes, kuhle manje ukuthi uthandana nomuntu wesifazane onemali, again, because kumuntu wesilisa imali means power. Umuntu wesilisa akajabuli kahle uma umuntu wesifazane enemali ngaphezulu kwakhe, unless lo muntu wesilisa kuukuthi nawe uyagain, angizodrive imoto yakhe, ngenza izinto. Kodwa uma, when it comes to settling, umuntu wesilisa generally akamfuni umuntu wesifazane ozoba more powerful Sekuyi-power, because kuyena again kuba ngathi ustrong kunami njengendoda, because kumuntu wesilisa money is power. Agcine sebona ukuthi lo muntu wesifazane uyangicontrola, udemanding, uzibona ngobe nemali kunami, usebona ukuthi akwenzeki intando yakhe, kanti uyena uinsecure ngokuthi usisi unemali. Ngiya invite ke to be ingxenye yale conversation. Ungabuza umbuzo ozosave your relationship nanokuthi ukuvikele nje kusaqala, mhlambe kuma early stages you don't want that to happen, or uhlele nje awazi ukuthi if umuntu wakho othandana naye engadiscover ukuthi unane communication or nomuntu osesedlule, kwenzeka kanjani. Last week, doc, there was a hey, it concerned abantu abaningi. Last week kufone usisi wazothi umuntu wakhe unepipi elincane, useze alithole komunye. Kwathi sekwi conversation nje, kwakhona indoda egigilishayo ngemuva and I asked them ukuthi uyena yini Ubani? lo. Kwathiwa hayi, no, singabangani. Ubungozi bokuthi utshele iex noma umuntu oseceleni about ama weaknesses of umuntu onaye, it happens and ngenxa ye thrill, ye excitement, ungakwenza lokho, but the long term damage ingayini? Look, abukho ubungani ongadluli kwi ditch yokuthi nixabane. And when Kwi dick? Oh, ku ditch, not dick. Oh, sorry, ngiyaxolisa. Now when sekukhona lokho kuxabana, Mthiyane, then ilapho sokuphuma khona amahlazo omunye. Okay, now the risk of you telling umngani, whoever, whether wesifazane or wesilisa who's doing that, but i risk yokuthi utshele umuntu omngani wakho ngama weaknesses a present partner yakho, whether you like it or not, your friend, lo muntu omngani kuwena, uma ubulili kungafani, uyi competition somewhere nomuntu wakho, whether you like it or not. Yebo, anjoli, yes, anithandani, but yazi ukuthi uma unomngani wena umuntu wesifazane and unomngani wesilisa, deep down uyacompete nendoda yakho even if anithandani. So the minute wena usumtshela indaba weaknesses nama ngala. weaknesses alendoda yakho, usezogiya ngako. Azibone engcono, yes, mhlambe hayi ngoba efuna wena, but uzozibona ukuthi, oh, at least ngingcono. Kunaye. Uzinika ama point yena because wena suhambe wahlekisa ngaye umuntu wakho kulomuntu. Nanso ke indaba. Anonymous eBroten. Sawubona. Hawu. Hello. Yes, siyakuzwa. Hawu, yes. Anonymous. Ngaphila, njani? Si right, mfethu, please sikhiphe nje ku speaker, sifuna wena ngqo. No, awukho ku-speaker, Alex. Oh, all right. Sure, la sikulalele mfethu, share your story. Okay, ngifisa ukubuza la kudokotela ukuthi kunesimo la engingazi noma sekunika ukuthula noma kanjani. Umuntu wami la unokuthi afonele u-ex wakhe. Kwesinye isikhathi kuqondane, kujwayele ukuqondana, kwesinye isikhathi uthola ukuthi ngikhuluma naye efonini, iringe lenye ifoni yakhe yesibili. Asho ukuthi ubani ofonayo, u-ex wakhe. So kube kwanesikhathi la ake yafonelwa khona futhi, ngathi ngiyambuza ukuthi ubani ofonayo, ngingekho mina eduze kwakhe, wathi naye ngifonelwa usisi wakhe. So ngathi akangi-screenshothela, ngivezele lutho, wathi ifoni yakhe iwile, yakhipha yonke i-history esho ukuthi ubefonele ubani, nani nani nani. Kwazi ukuthi nami ngiba serious, ngiyamdinela, yabo. Wagcina ethi ubefonelwa u-ex wakhe loya. So manje angazi noma kusawuyena u-ex noma sekuwomunye mhlawumbe, yabo. Nginalowo nto nje engididayo ukuthi ngempela kumi kanjani. Okay. Senesikhathi singanani nithandana naye? From 2018. 2018. 2018. Yeah, Yeah. 4 So years. it's 4 years. Okay. Yeah. Ninama plans for the future, or at least wena, do you have any plans ngaye ukuthi uzomlobola or khona into Yeah, enisikhulumayo? Yeah, ama-plans akhona impela. Kodwa uyamtshela? Uyakwazi. Oh, and naye uyavuma? Sikhulume ngalezo zinto lezo. Uyavuma? Uyazi. Naye uyavuma naye? Uyavuma naye. Okay, now two things. Number 1, kulokhu kokuqala wethi mefona u-ex, akutshela ukuthi uyafona u-ex, that can be taken ngokuthi u-transparent lo muntu, uyakutshela, ukuvezele yonke into ukuthi Akafihli lutho. Akafihli lutho. Now the question becomes, uma eseqale sefihla, usefihlelani now? Unless kuukuthi ubhuti ubelwa ngesikhathi ekade usise transparent, then useyafihla manje ngenxa yokuthi usezama ukuprotect ama feelings akhe ubhuti, ngoba uyamazi ukuthi ubephatheka kabi ngokuthi ukhuluma no ex. All right, but it's important ukuthi wazi ukuthi yindaba yini amenze ukhuluma no ex. For example, ungathola mhlambe banengane or kune business thizeni abagcina beyiqalile no ex, kunama flat abaqashisayo beno ex. So what is the reason? Is it because of into evalid or kune kukhumbulana nje that is Basuke causing bekhuluma that? ngani njengoba udokotela esho? Angizwa, Alex. Babesuke bexoxa ngani? Yini eyenza babesuke bekhuluma ngayo yena no ex? No, ayigeke, angazi ukuthi yini abasuke bekhuluma ngayo, kodwa uma ngabe ekhuluma naye emfonele, uma ukhona mhlambe ngizwa uyamela ukuthekela ukungifonela yonke leyo nto leyo. Kodwa ngalilalanga nginento ethi kwakungeyena emfonela, bathi khona kuyifoni kanjani kanjani, nginako ukuthi kwakungena kwakuwumuntu. Oh, nawo ke, Oh. doc, iproblem ileyo yokuthi ususpecta Yes, ukuthi useyuza u-ex, but kuwumuntu. Yeah. Now, you know, but if kuukuthi uthandana nomuntu wakho, nithem wena at least uthembekile kuyena and uzimisele ukuthi wakhe naye after 4 years, it's important ukuthi uke umhlalise phansi, ukhulume naye, ngoba already manje sekunama trust issues ukuthi awumthembi kahle ukuthi uhamba kanjani nobani. However, I must say this, the reason why ngikubuza ukuthi how long nindawonye, baningi abantu ababukisa ngerelationship na no ex or omunye umuntu, akubonise wena njengendoda ukuthi kukhona omunye ongifunayo, kanti yena ufuna ukuthi wena hamba umlobole, ubone ufeel threatened ukuthi awufuni ukulahlekelwa uyena kulo mzuzu. Yena uyafuna mhlawumbe lokusho ukuthi uzomlobola, kodwa awenzi lutho, mhlawumbe uyathembisa, manje uyakuthreatenisha ngokuthi enza ngathi khona basamfuna, kanti mhlawumbe abekho. However, If kukuthi i-gut yakho manje isiyakutshela wena ukuthi khona into eshaya amanzi, sit down naye, ukhulume and try and find out, and nakhona umtshele ukuthi ufisa ukuthi akwenze ufeel comfortable kanjani, yizini akufanele azenze. If mhlawumbe uzothi wena, "Hayi, ngicela njalo efonini yakho ngiyibheke," kukuyena ukuthi uzovuma noma akavumi yini. Yisho Nenye kodwa into, wena dokotela. izinto ozishoyo ukuthi nazi izinto ezizongenza ngibe comfortable, so that even if i relationship yenu uzothi ngizonikeza unyaka, one more, ngibone ukuthi lezi zinto engizicelile uzokwazi nokushintsha, so that if engashintshi, maybe it's just a sign ukuthi angeke uzukuthola ukuthula kulo relationship. Try that, mfethu, and we wish you all the best. Usanda kusijoyina, lolu hlelo is not suitable for ingane. Izinto ongayithatha nje kubumnandi, flirting and communication with umuntu okushelayo or omshelayo or enane relationship naye or nenengane naye, kodwa manje leyo nto ingagcina isibeke your current relationship at risk. This is what we are talking about, your experience from what has happened or kwi-story esifana nika esika anonymous, ne-advice yakho as well, 0861 596 596. Richmond, Khayelihle. Yebo, sanibona. Sure. Mkhaya. Mkhaya. Ngiyaphila, njani nawe lapho, mkhaya? Sikhona, sikhona, Jabula. mkhaya. Nafihla kahle kodwa, mkhaya, banyuzuda. Ah, siyabonga mkhaya, safihla kahle, ngiyabonga. Ah, wayibonga, kabonga ungabonwayo. Amen. Haleluya. Cha, ngithi namkhaya ngikubuze la. Uya umjida. Mhlambe ake sikuspan. Uthandana nomuntu mhlambe ubethandana nomuntu osebenzayo, mhlambe bahlukana due izinto ezithile, mhlambe usekele wavela futhi kubuka lo mjida, sewavela kubuka lo muntu wena osujola naye, yabo. Manje futhi wesiphathi mhlambe basaqhumana somehow, yabo. And Banengane? Uyazi la, and uyazi baxhumana, mhlawumbe akafihli nalo muntu ukuthi baxhumana, yabo. Banengane yini? Ya, banengane. Yabo, manje wena mhlawumbe ukulwa kwakho ngokuxhumana kwabo, mhlawumbe ngeke lo wesifazane ugcine ukuthi, hayi, ngoba manje awufuni ukuxhumana no-baby daddy futhi, ngoba phela uye ubone sometimes sesikhuluma ngengane noma usekhuluma nengane, mhlawumbe lapho nengane inayo ifoni, yabo. Kodwa unako nokuthi abuye afone nala baby mama, yabo. Yeah. Look mkhaya, it's important ukuthi neyiphi neyiphi relationship uma ungena kuyona nibe nemithetho yenu nama rules kwi relationship. Lemthetho izothi mina nginje, ngiphethe izikhwama ezinje nje nje, wena unje, uphethe lezikhwama. Part of izikhwama zakhe mhlambe usisi loyo ukuthi unengane, uno ex mhlambe okuyona oyilandayo ingane ayisesikoleni, njalo njalo, but vumelanani ukuthi eyiphi indlela esafe yokuthi ubaba wengane acommunicate nengane, ngoba i-right yakhe ukuthi ubaba wengane akacommunicate nengane. Yini okufunakale umama ayenze kuze wena ukhululeke? Mhlawumbe uzothi njalo uma ukhuluma naye, mekufonela mengikhona, umfake ku speaker, uyabona, kuze ngizwe ukuthi nithini, kuze ngikhululeke. Oh, mhlawumbe if ingane ayihlali naye, umvumele ukuthi akakhulume noma okuyena ohlala nengane. Find out aqala ukuthi yini ebanga ukuthi nembangela ukuthi bakhulume. Now umama osukezele, especially uma ingane kuyiyona yodwa eyizele kulowo muntu, yazi noma yinini ukuthi lo muntu unepower over uma wengane because bashare ingane, and of course nayo ingane iyohlala incama uyise more than wena oseceleni. So ezinye izinto nje lezo okumele uzimukele so that zingakulimazi uma sizenzeka, and ungazijaji nawe uzicompare nobaba wengane, ngoba kukhona ilevel akuyona wena ungeke uze ube kuyona. But duduzeka wena ngokuthi lo muntu unawe and ukhethe wena manje ngoba kunesizathu waye engasekho nobaba wengane. Okay, ishubile leyo. Khaye. Nginama comments ku Indaba with Alex on Facebook na ku Twitter as well. Umzamo uthi abantu abayeke ukurelaxa othandweni. Nanokuthi kade sisokola, leyo nto iyabumosha ubudlelwano benu. Mkhathalela umuntu wakho, mkhumbuze ukuthi ubaluleke kuwena kakhulu, xoxa naye, akabe ifriend yakho. Ekugcineni inhlonipho ibalulekile uma nibabili ebudlelwaneni. Uzamile uthi ayikho into eqeda uthando, cause umuntu womuntu umnandi. Ujika ungabusamfuna lo wakho. Oh. Umuzwe eseshaya udaka embhedeni, Hawu. uthi lo ontshontshana naye afendise okomshini wokuthunga. Right. Ngizoyiphendula lelo uma uyiqeda. Uzoyiphendula leyo, all right. And then ebese kuzoba ke ile ethi uMahlobo uthi inkinga iqala uma sewuchithelwa i-side chick. Uvele izwe inhliziyo ibancane kakhulu. Oh Nkosi. Yeah, uthini ke, Look, Doc? i-side chick, by the way, izocheata because nayo uyazidelisa, uyazi ukuthi kwawena vele unomuntu onaye. Ngesikhathi engakutholi ebusuku naye uthi ngiziduduze nami eceleni lana ngoba naye unomuntu. But also sometimes umuntu oyi-side chick, it's not because uwena ochoosayo ukuthi abe yi-side chick. Mhlambe naye uyakhetha, akafune i-relationship nawe, ufuna ne-commitment. ucansi njena naye. Oh, okay. Uyabona? So uzolifuna kuwena, alifune nokomunye, njalo njalo. So musu kumbeka kwi status sokuthi yena if a side chick kufanele yena aziphathe kahle, aziqoqele wena, ngoba mhlambe na uyadlalela nje and ufuna ukudlula. Okay. All right. Now, leyo ukuthi it's possible ukuthi umuntu oseceleni ugcina suthanda yena even more. Now people get attracted kwabanye abantu, Mthiyane, for different reasons. Komunye ninama values athize afanayo. Komunye umuntu uthanda ukuhlakanipha kwakhe. It's not just about looks. Yes, omunye indlela abukeka ngayo, but ultimately kune attraction. And the attraction lena is a chemical reaction. Othola ukuthi ngesikhathi lo muntu umbona kuba nalento njengogesi osuke engqondweni yakho, ingqondo yakho ihamba ikhiphe lento kuthiwa ama hormones. Nawo ama hormones lawo azokwenza ukuthi uzizwe u close and ufune like ukubonda nalomuntu. But what those hormones also do, especially serotonin, ikwenza ufeel happy. So each time umbonile lo muntu happy, wabona iSMS nje yakhe noma ethe nje ekuyashisa ngaphi weather, into engekho, uvele ujabule automatically because sunale attraction nalomuntu ekubangela ukuthi uzize wena uhappy, uzizwe ubondile naye. And now the problem ngaloma hormones akwenza ukuthi ube excited nalomuntu, ngoba phela kunaleyo connection, ukuthi ablocka engqondweni yakho i-reasoning and instead anyuse your sex hormones. Ungaze wenza izinto engenza ukuthi ugcine ubanjiwe. Wrong, ukhohlwe, because aseblocke ilogic, ukhohlwe ukuthi awukhona uMaMthembu ekhaya engimthandayo. Uyabo, wena suhamba naloku ukuthi manje kwenzakalani kuwena emzimbeni. And leyo nto igcina also isikhuphula your sex hormones kumuntu wesilisa. Then you get aroused and ilapho kugcina sekuba nama affairs and ugcina naye lo muntu ona affair, by the way, Mthiyani, lushisa more ucansi lalo ajola nayo because of wonke lama hormones asuke khona. But also uthola ukuthi usekugcina esemdefender futhi lo ajola naye, ngoba uthi partner ethi, "Hawu, mhlambe ubuye late namhlanje, ini ini," uyabona, and orathi kwenzakalani phakathi kwakho no Dr Mthembu, so soba very defensive over and over, kanti usuna ne guilt. And lo upartner wakho, one of the things ebashayayo kakhulu ku relationship when the one partner knows is because lo oh straight or unkosikazi ugcine sethi hawu, uyamdefenda futhi lo sisi, kanti aka understand ukuthi akadefend usisi, udefenda yena ngokuthi uguilty ngokuthi usenza lento nalosisi. As a follow up to what you are saying, dokotela, you see abantu abaningi abasuke benalama entanglement in situation esinjalo where umuntu ne straight sakhe bexabana, bexabaniswa ukuthi omunye usecheat eceleni. Uma isiphela ke leya ngempela relationship straight, ayaqhubeka lama relationship nalomuntu obuntshontshana naye? Lutho. Why? Let me tell you why. Most of the time, Alex, empilweni, I generally say kuma patients, noma eyiphi relationship okuyona, noma umshado o-committed kuyona i-relationship, lo muntu onaye has got about 80% or 90% yazo zonke into ozidingayo wena kumuntu. Of course nobody is perfect, ukhona lo 20% othola ukuthi eish, akayona 100%, but una 80% yazo zonke izinto ozidingayo. Yes. So if wena ungazi ukuthi mina yini lezi zinto engizidingayo kumuntu wesilisa or yini lento engizidingayo kumuntu wesifazane, you might mistake, wenza mistake ukuthi ukhethe u20% lo ombona, ngoba loko nako lo naye akanawo lo 20, uhehe kuzitshela ukuthi hawu, lo 20% olapha yana uyikona konke, uthi usumshiyile lo. Sufika lapho uyabona ukuthi hawu, kanti ucansi kuphela, akakwazi ukugeza izitsha, akakwazi ukupheka, akakwazi lutho. Suze wamshiya lo obukade unaye, mhlawumbe benganalo ucansi oluvuthayo. But also i-guilt plays a huge role kuma affairs, Mthiyane, because what i-guilt does, uzothi usungale sushaya yena lo manje ukuthi, "Hawu, ngihlungisa nonkosikazi wami, hawu, ngihlungisa nezingane zami, angabe ngikami manje ngenza ukuthi." Suqala suyamzonda futhi nawe because somehow suyamblame, kanti actually umuntu omblameayo that you should blame is Is it actually yourself. Yourself. Nanokuthi kulungile ke, siyantshontshana mina nawe, but ngeke yini uma ke into yethu siba formal, nami ngicabanga ukuthi njengoba nami wawungitshontshisa, Yes, nawe kusho ukuthi uzongitshontshela. nakumina, yeah, but yini le yenza feeling yothando yenza umuntu angabi pragmatic and abuke yonke le mix yokuthi kumnandi masantshontshana, but can I stand you ureplace lento enginayo? Iliyo excitement, Mthiyane, bengisho yama hormones, o dopamine, o oxytocin, wonke lo ma hormones ayakudida, ayizidakamizwa kokuthi ukubone. And futhi uyabona lo muntu ojola naye, Mthiyane, umbona e right ngayo yonke into, okwrong kwakhe udiet, uyabona, and it's about ngoba unako lokhu kulo lona omunye uyi addition, kanti awumbona empeleni uyi subtraction ngoba Right, conversation yethu deep namhlanje is not suitable for ingane. Sikhuluma ngama mistake esiwenzayo sisagajwe uthando lokuntshontshana and sisaqhubeka nabantu abaseceleni and ubungozi bakhona. Uma kukuthi mhlambe awukabanjwa and usayi enjoy lento, think about it as well. Think about it, mangase kuthiwe lento iyadiscovereka, would you rather lose into ekhona ngalo 20% if kukuthi iwona owutholayo? All right, even uMsholozi une advice about lento yama relationship dog. Hello, Mthiyane, open up. Yes, beautiful. Beautiful. Right, Mthiyane. I'm good. Kade ngakugcina, sithandwa sami. Kade ngakugcina, eh? Ukhumbulile kodwa. Action speaks louder than Uzoprova words. uzoprova kumina ngithi on top of me. Already doing it. There's even a W sport, shoot, a women's sport kuphela. Oh, is it? And only a woman knows how to be Eish, touched. Wena. Also play games, yazi, Mthiyane, it's so nice ukuthi nifundisane ngokudlala ama games. Nizoke nibe ne meeting ngocansi. Kungakonti niyalenza at that time, but just have a meeting. Uma uthando ufuna ukuthi luqhubeke kahle, kufanele ukuthi ukhwezele njengomlilo, ungayiyeki izikhuni zihlehle. Salusuyisho. Uyibasela njengomlilo, iqhubeke ibheke phambili. Kufuneke senze njalo, baba uMthiyane. Ezocansi on Indaba njalo ngo-7 kuya ku-8 p.m. Indaba with Alex Mthiyane, the SA Radio award winning news and actuality radio show. Sure, Indaba eGagasini, sisazongena kona ama risk njengoba njalo, but 0861 596 596 is join for the first time namhlanje. Welcome to the show. We have amanye ama shows amaningi. Ungaya kwi app Gagasi FM, search under Indaba, uzowathola ama podcast. Thank you for watching us again. We have these shows kwi YouTube channel ye Gagasi. High Flats, anonymous. Alex nodokotela, njani? Sikhona, High Flats. Yes, High Flats. Lapha koGudla ucingo, koHlokozi, Yehlokozi lapho. KoGumantane, yabo. Yeah, khona impela. Yes, sure. Awubuzi ngathi ngiyazi kanjani le ndawo, ngangine cherry lapha. I was about to say. Oh. Ngiyadlala, ngiyadlala. Uzazi kanjani ke ngekho njalo? Ah no, kumane ngagesa nje, hey. Sure, anonymous. Khona uzoshaywa ntambama. Okay. Dokotela no Alex. Ngiyajabula ngoba u-boyfriend uyena kade efonile. Kahle kahle ngifuna ukukhomenta, angazi noma bese ngiyabuza noma kanjani kanjani. Uthe u-boyfriend mefona eba u-anonymous. Kwawukuthi okay, thina sijwayele ukumlalela bodokotela. Ehe, u-boyfriend ufonile, uthi ngijwayele ufonelwa u-ex. And ujwayele ukuthi abe khona. Angisamkhuluma umuntu anonymous ufone kanjani? Yes, Sure. yes. Yes, imini girlfriend wakhe. Okay. Okay. Miss X, Yes. yes. Ehe, u-ex mefona uqinisile uyafune ekhona u-boyfriend okanye engekho, kodwa afone ngikhuluma naye, afone kuyifoni. Okay, u-ex mefona ujwayele ukusho nje izinto ezingatheni, yabo, athi ube ngithekha. Ngimtshela ukuthi hayibo, ngicela ungangifoneli mina. Alright, athethe ku boyfriend, athethe kangangokuba le khola kade yisho. Ngangizama mina ukuprotecta i-relationship yethu, ngoba ngiyamazi ukuthi uboyfriend umuntu onjani, njengoba ngaze ngathi mina usisi wami, kube ngathi mina uma ngabe efone u-ex sihlezi sikhuluma. Kanti futhi uqinisile uboyfriend, unelakhe ngaso sonke isikhathi. Uboyfriend, u-ex boyfriend ufona mangabe kukhona yena okanye ngikwi-call naye. Ayikho mina into engihlanganise no-ex, and u-ex angimdingi empilweni yami. Okay, bese kube ngathi ke mina ke njalo njalo ngiyakhuluma nalo boyfriend, nalo ex boyfriend. Okay, enye into, dokotela, oye waqala wakhuluma ngayo, into ejwayele ukusiqhatha sino boyfriend wami, and angiyithandi, ave ibuhlungu. Uboyfriend umuntu ongasebenzi, ngiyasebenza mina, and ngisebenza imisebenzi izibe u2. Okay, siyasupportana ngayo yonke indlela, ukuthi isikhathi esikhulu-ke, okay, imina ozosupporta financially. Okay, yabo, makuza ama-payday yami, ngisho ngingathini ku-boyfriend, ngisho ngingazama ukuliceca kangakanani ulimi, uzothi ingoba sekuza i-payday. Uthole okay, kune-support engizoyenza mhlampe nge-day, ngifone, ngisho ngingazama ukuthi sixabane, athini yena, ingoba vele kunento osungifakele yona, ufuna ukungigada, nani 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 nani. Lapho mina ngikho lapho. Sorry, mangabe ethi khonto sumfakele yona, as in ukuthi umdlisile? No, imali, angithi payday. Oh, khona enye into ayishilo ke la. Ngiyakuzwa sisubeka iside lakho and we believe you. But khona into ayishilo ekutheni normally you would say ukuthi ex lokhuluma naye. But that one time wathi phone ifile, walahleka information yonke, something any guy would find suspicious. Okay, angithi ngafike ngathi usisi wami, ngoba ngifuna ukuprotect yena, ngoba ngiyazi ukuthi uzothetha, yabo, abhodla umlilo. So he's Angithi correct, vele kube he's correct mangabe ethi kusho ukuthi you lied. Yes, ngamqambela mangavele, ngoba lo muntu oyena ngithi. Okay. Yeah, so and futhi exactly as bengishilo kubhuti ukuthi usisi might have been trying to defend and protect his feelings za guy, but at least usisi uyasho manje, cha, kwakusawuyena uex. Now sisi, you need to manje kule situation, number 1, uyambona ukuthi umuntu wakho une insecurity e financial ngoba akasebenzi, wena osebenzayo and wena usupporta yena. So njengoba sike sakhuluma earlier about the effect yemali, ukuthi imali yenza umuntu wesilisa ezibone ngeyona indoda. Now even worse, Kanti ave indoda kumina. Yabona ke, sithando sami, Sweet. you should tell him. Uyena umuntu okudingakala ukuthi ayikholwe leyo nto, and he needs to believe it, and part of him ukuthi ayikholwa leyo nto is not just amazwi akho, but you need to walk your talk. So i-communication number 1 no ex, you must know ukuthi it's a total no no, ngoba leyo nto imenza abe insecure. Mhlawumbe u-ex loyo ube nemali and yena akanayo, so already uloku uyamthunuka each time u-ex efona. Mblock u-ex if needs be. So do anything to prove to him ukuthi wena unaye and awufuni lutho ukuthi uyenze ne-ex. Remember, u-ex, by the way, uyazi, uyakwazi wena, wazi ubuya nini emsebenzini, izikhathi zakho, usuke usekhaya nini. So even if akakubhagile, kodwa ukukremile ngoba ubethandana nawe, uyazi ukuthi ubehave kanjani. So uyi-competition kuwena, kodwa ene-inside information ngawe. So now you have to protect your relationship by making sure ukuthi i-relationship yakho no-ex, you really kill it. Okay. All right. No, thank you. Good luck. 0861 596 596. Ngithatha u anonymous now embumbulu. Sonke singo anonymous namhlanje. It's okay. Anonymous. Yebo, njani bhuti? Sharp, kunjani? Hayi, kushapa. Ngibingelele malume Mtheyane, bese ngibingelela kudoc. Yebo, baba. Yebo. Cha, nami la kithi nje mhlambe nginemibuzwane emibili. Ngike ngaba nenkinga ekuthenini nginezingane ezimbili. Uma wengane zami sibe saba nezinkinga naye, saba sesiba nespace, and then wasebe ethola indlela eqondile ekubeni imvu, ethola umendo, wagana nje. Oh, But iy'ngane siyambongela bandla. Congratulations to her. Yebo, iy'ngane sozike zahlala kumina isikhathi eside, sozikuyena njengamanje sezikhulile. Ngoba lo munye usese tertiary, lo munye usa high school. Kodwa ke manje into inkinga enginayo wona doc, ile ukuthi bekade sine communication naye until kuze kuthi lo oza ngemumva abe nokugula okubeke waba khona, okwenze ukuthi ngikudinge mina naye. So kwaphoqa ukuthi ngiye khona kubona, and hayi futhi wangamukela bandla uMr kahle nje, ngoba wayevele ngazi noma even ngisho ngingakhona babesha abantu ukuthi hayi bo, lento uze baba kasibani bani, hayi nguyena. So sasesiba nale communication nje, saba right grand, ingane yaba siba nje right. So after that kune space esenzekile, kune space of a month, kune space esenzekile phakathi kwami nezingane, kune space esenzekile engangoba umuntu engiqale naye ukuthi angikhile ngamazwi lomdala, ungihila ngamazwi, and then kwase kuzo ngenela kulomncane, ngoba lo mncane sigcina ukukhuluma naye wazi wathi ngiyafisa ukuthi ngathi inkinga yakho nalomdala engathi ingalunga. So kunaleso space, and uma wakhe akwazi ukuthi mina bese ngiyamthinta, ngoba obvious useyazi yena ukuthi kwenzakaleni phakathi kwami nabo, nje kunaleso space nyana. So into engifuna ukuyazi ke na doc, kungenzeka ukuthi angakwazi ukuthi afake ushevu einganeni uMr noma umama ekuthenini avule i-distance, ngoba naku esekubonakale lento ekade yenzekile phakathi kwethu, umndeni wakhe nami obu-include nami. Okay. Ingane zayekelana ukuhlala nawe, ngoba behlala nawe at first, zagcina sezihlala noma wazo. Why zasuka kuwena? Kunalento yezulu namama ukuthi ekuthenini if ungabhadalanga, kumele ukuthi izingane zibelonge komalume. Okay, but manje unina useshadile, ziya kanjani kunina okuyisinye isibongo? No, akashadi. Akashadi, selotsholwe nje. Oh, so oh okay, so zihleli kubo, zihleli kubo ka mama. Hayi no, zihlala naye. Zihlala naye no new fiance. Zihlala naye, and besine communication enhle kabi. Okay, no new fiance zihlala naye nobaba lo musha. Yebo. Okay. Now there can be many reasons. Mhlawumbe especially lo mdala aka understand i reason why abuya kuwena. Mhlawumbe anikwazanga ukuthi ingane nihlalise phansi nichazele ngendlela ezomukeleka kuyena, angafili angathi niyamphona nomunye usethi yangala nomunye useyangapha. Uthola ukuthi mhlawumbe, angisho ukuthi kunjalo, mhlawumbe as much as ku right ukuhlala noma wakhe, but mhlawumbe akekho happy vele vele, ayikho ingane ba happy nokuhlala nomunye ubaba ongeyena uyise. So somehow she's angry with you ngokuthi wena you allowed i relationship yakho nonina ukuthi ihlukane. So uyakublame, and in her blaming you akakwazi ukuthi akutshele kwaloko ukuthi uyakublame ngokuthi awusekho noma wakhe, but usez withdraw yena ama feelings, but in essence into ayifunayo ufuna wena, and ufuna wena ukuthi ube nonina, and that is the actual fact. So for me, my advice ukuthi especially mase varsity nayo useqala usezazi into zabafana nama feelings, try ukuthi uyimende leyo relationship naye, because uzogcina esechoose ukuthandana nomuntu wrong, kanti ulwa nawe ngoba ebona ukuthi wena wam rejecta or wabalahla as a family. And ngiyasola ukuthi lo mdala intombazana. Hayi sis. Insizwa. Hayi sis. Yeah. And uyabona ke umfana, it's even worse because manje uhleli nenye indoda, and naye useyakhula useba yindoda, so already uyabona ukuthi it's two lions in one den. Even if vele behlala nawe uyise bezovele uzobe sekuhongela, but even worse manje enye indoda esekuyindoda kamnina, so that definitely iyakwazi ukuthi as umfana imshaye. So really mhlalise phansi njengendoda and make him understand, but more iba neplan wena ukuthi le ngane zakho uzikhokhela kanjani. If lo mfana usese-varsity, usemdala enough ngokuthi naye uzofuna ukuqhuba isibongo sakho, wena you need to do the right thing. Umbonise kwayena umfana wakho lona ukuthi yini ukuba indoda, is to take responsibility. So hamba ubakhokhela abantwana bakho. Right, siyabonga kakhulu mfethu, but wenza into enhle, ubudoda kwakhona lokho ukuthi uyisukumele lento and uthole usizo. We will also look at ama risk alento eyenzekayo khona, well, ukabanjwa okwamanje or you have ama Indlela zokuyiprotecta le communication yakho with umuntu okungafanele ngabe ucommunicate naye. So let's look at ama risk mase sibuya ngapha. Ulalela Indaba eGagasini, iSex Indaba. Namhlanje sikhuluma ngezinto ezenzekayo, uthola ukuthi usune straight kumbe sewune commitment kwi relationship, kodwa somehow kumnandi nje kulokhu kuxhumana nomuntu oseceleni, and you are entertaining even the thought yokuthi uxhumane naye lo muntu. So nama problems abantu bewa-raise, dokotela, so yini engaba ama risk for letting this thing happen? Amanye awo, Mthiyane, are the ones vele athi lephuma la kwi-land, but mhlambe ngike ngiqale ngalawa physical. Obviously ukuthi kunomuntu olokulala naye, you can have ama infections, engamitha loyo muntu, which is even more of a risk. But every affair nobudlelwano oba nayo nomunye umuntu outside ubudlelwano bakho okuyi standard can cause ama complications kunina, kwi relationship yenu, enganeni zenu. It ends up creating a behavior, and so siyakubona manje lokho, especially kulo khola ledlulile, izingane, ama change in behavior einganeni, but even naye kulowo muntu loyo ojoleliwe ugcina eba neanger, eba ne rage, abe ne depression. Lezo zinto, even if engasazikhiphela ngakuwena, mhlambe senihlukene, uzozikhiphela kulomunye umuntu lo okuwukuthi uzodlulela kuyena. So uyafika wena innocent, ubona intombi yinhle, ushele, kanti lo muntu unale anger ne rage yokuthi khona umuntu owangenza kanje ngo ex yakhe. Usegcina useba very demanding and very controlling kuwena. But also even physically, uma une stress, you end up being sick, uphathwa ikhanda, uphathwa izona zonke lezi zinto. But people end up beba yileyonto eyenziwa kubona. Usegcina useya revenge, naye useyacheata because wachithelwa. Mhlawumbe usecheata kumuntu wrong manje ongazange ezamenze lutho. But also part of what happens in your brain ukuthi uba desensitive ekujoleni, ungaboni kuyinto ngoba wena wamxolela lo, uzitshela ukuthi waxola. Ugcina nawe suyenza lento ngoba su ihonesty kuwena ayisena value. Uyabona, so yonke leyo nto igcina si create izinto ku relationship that totally changes, and baningi abantu othola ukuthi akaxoli at all after kade chitheliwe. Nawe suhleli kule relationship, kodwa suhleli nomuntu onganalo uxolo, ozole kuvusela lento, and akusekho ukuthula kwi relationship yakho. Sake saba nenye topic wedoc la esasikhuluma khona ngendaba yokuthi uma kusekhulunywa ngendaba zo ma cheating and all of that kubantu asebeshadile, there must have been ama signs earlier that omunye wawa ignore. So if you are nomuntu anikashadi, but ufuna ukumbona as umuntu ozokwakha naye, and then umfica enza lezi zinto, couldn't that be a sign yokuthi gxuma ngenyawo zombili, because kukutshela ukuthi mase nihleli ndawonye kungase kwenzeke? Yes, look, Mthiyane, almost always umuntu ochithayo, you will know ukuthi inkinga yifone. Oh Nkosi, ifone. Lo muntu uthola ukuthi u very protective over ifone. Uthi noma enzani, noma edla, noma ehlezi etafuleni, ihleli ndawonye, ifone ibheke phansi. Noma eya toilet, uyayikhohlwa ifone. Oh, ifone usiyayithatha, uhamba nayo. Nanjalo njalo, it's either it's off ifone, inepin, uyabona. So ifone no WhatsApp, kunama message ko WhatsApp adeletiwe, ubona ukuthi awubexoxa nalomuntu kodwa there's deleted messages. So ifone, almost always uWhatsApp is always a sign yokuthi ibehavior yomuntu around the phone. But also sexually, ngoba thina singezocansi, sexually kuba ne change. By the way, from my experience kuma patients ami, kuba twofold. Abanye sexually, ngoba khona le ithola khona, akakuniki that much la ekhaya. However, kukhona abaningi othola ukuthi because uyajola yena, uzama ukupaya back lana nokuvala isikhala, agcine ucansi lakhe elivuthisa Kube isivuthivuthe. Because use guilty, uzama ukumake up nokuthi ungaboni wena ngokuthi ubona ngathi akasafuna ukulala nawe, kanti he's trying to make up for leyo nto, agcine esekulala wena even, even too much. But also nokuba defensive, uthola ukuthi into encane njena use defensive ngayo. Uthi uyambuza into innocently, or uzofuna ukuchaza into, mhlawumbe uzothi wena, "How wa late namhlanje nawu, niphume late no Dr Mthembu," uzo defend 30 minutes, ubona hawu, bese ngekho isizathu sokuthi uze uchaze So, kangaka. so those are the signs. But also intuition. Enye into uyayizwa wena. But also be careful of isikhwele, ngoba isikhwele siyabhula. Yeah, khona into ekutshelayo. Anonymous, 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 anonymous eThekwini. Khokho, usikhokho. Sure, Sikhokho. La khokho lami awungichazele kahle la mina nginengane yabona gogo noma wengane. So uma wengane uma nginaye ngiba naye ayikho into engingamenzeli yona nengane ayikho into engingayenzeli yona gogo. Yeah, so into eyenzakalayo uthi ngimfonele ngabo 2 mangimfonela ngabo 2 kahle kahle hlezi yabona ebusuku manginaye ngibona ku Facebook mina ngi Facebook angenzi lutho ku Facebook ya WhatsApp into engingazenzi. So umfonela ngo2 wasemini? Ngimfonela ngo2 wasekuseni intatha. How? Okay. Oh, okay. Yeah, mangimfonele vele ifoni ibanjwe enye out ithe nangu baba wengane ukhuluma naye yabo. So lento kanjalo ngi-understand ukuthi yiphi okufanele ngikwenze ngakusasa. Kudlule 3 days bese ngitshela ukuthi no yazi ngiyaxolisa i-ex yami lena ngazi ukuthi ibambe kanjani yabona kwagcine kwagcina sisindawonye yabona leyo nto leyo. So akasebenzi u-night shift? Sorry, akasebenzi ebusuku sengisholo ukuthi ubengekho emsebenzini. No akasebenzi mina engisebenzayo. Oh eish, yeah, no sorry about that but I doom kahle meyenza kanjena. Ngoba obvious ube no ex wakhe ebusuku naye u ex ubenza ngamabomu ukulibamba ngoba ubefuna ukukubonisa nawe ukuthi ukhona. As much as ungamzonda u ex but empeleni u ex ubekulayithisa wena njengomuntu wesilisa ukuthi umbone lo muntu wakho ukuthi unjani. So unfortunately you know kubhlungu mokunjalo ngoba it means ukuthi u-ex wakho uhambe you know waba ne-affair no-ex wakhe. So that's a decision ofanele uyenze wena ngokuzimisela kwakho ukuthi uzimiseleni nge-relationship yakhe nawe. Yeah, but sorry about that. Okay. No, siyabonga Dr. Uthando lune-power ne, because ezinye izinto zi-obvious somehow you need another voice and you make the excuse at yeah, I know we build relationships, but at the same time, at 2 a.m. kusho ukuthi bayihlala mhlawumbe beyidlulela nje checker and they at 2 a.m. Cha ufuna thothela ukuthi ngempela yabona because those are the signs. Yes. Look Mthiyane, you know when we are being honest really akekho umuntu ono ex ngo2 ngoba ngo2 kulelwe. Yeah. So sekukuyena kumjisa ekutheni uzokwenza njani ukuthi no enze njani. Yeah. Yeah, sure. All right. Anonymous Ntshanga. Yebo njani baba? It's right mfethu, njani wena? Ikhona futhi Mthiyane. Ngiyaphila nomama uMthembu. Yebo siyaphila baba. Hayi uJehova nibusise. Amen. Amen. Ngiyasakha. Hayi bo manje mina nginenkinga phela. Mina ngafetshelwa umfazi wami. Sizele sinengane eziwu2. Yebo ikhona ngamfica naye yodwa kodwa sasiba nengane eziwu2. Okay. Ejola ngo20 ngazi ngambamba ngo2018. Okay, sahlukana nokuhlala naye. Emahlukene naye wangifaka enkantolo. Ngihamba ngaye enkantolo. Ngafika enkantolo engiqambela amanga. Ngakhala phakathi enkantolo. Manje ngoba vele ngisaka kude kakhulu naye. Manje mangabe ngilonga asisahlali ndawonye yahamba uhlala nalowo ndoda leyo ayithanda athandana nayo iphoyisa owahamba naye iphoyisa ngoba ifika imphika ngemoto kodwa ethothe omunye wesihlobo owumsemndeni wakhe ngoba kwakade kuba necala lalikhona owafanele investigate kulo wakubo. Manje Jesu wasevula amathanga akhe futhi ukuthi Jesu wake umemvulela amathanga indebe zakhe zamba wa right iphoyisa lafika mthatha. Okay, wahamba. After that sengimbambile ukuthi uyafela. Okay. Manje mangithi ngifuna ingane zami, wabheka nezingane zami lezi zethu. Mangithi ngiyasifuna, akafuni ukuthi ngiyithole, yabo. Ngifonele nini ngoMarch, wathi ufuna into zokugqoka zengane. Ngamtshela ukuthi asihlanganeni sihambe ngoyithenga into zengane, ngayithenga into zesikole zengane. Yini inkinga manje kini nobabili? Ingane. Manje uhleli nalo ndoda mina uyazazi mina mfowethu wena baba uMthiyane zisenhlizweni yami ingane zami ngoba mina ilokhu ngaba khona nginazo ezinye ingane vele angifice nginazo nje ayikho ingane yami engiyikhosele enye indoda. Okay, yeah, hey, uyabona, I sense anger. Eish, isense. Yeah, kade ngithi ngiyasho ukuthi ncese baba, ngiyakuzwa ukuthi une anger, uthi noma ukhuluma yonke leyo nto ifika kuwena, ikunikeza ukushisa. Now, umuntu onamanga uyohlala eqamba amanga if kukuthi unamanga, and from lokho kushoyo it sounds ukuthi usisi une history thizeni yamanga, and kungenzeka ukuthi nazo izingane zakho uzigcine nje ngamanga, kukhona amanga azitshela zona izingane. But I think kule situation okuyona u wrong. I must say that she's wrong, but wena sokufanele manje udedele umthetho kube iwona ozokusiza, because une right yokuthi ingane zakho uzibone, and akuzona ezakhe, so owishi ngengane ezakho nawe. So by law, whether uzikhokhela uzikhokhele, but une right ukuthi uzibone. So my advice, iya kwingalo yomthetho ukuze ikwazi ukuthi ikusize ukuthi uzibone ingane. And ungathatha nenamba kadokotela, uzokunika khona manje. Mhlambe you can book a session so that uzobhodla kahle, kuphume nalento ukuthelo ekuwena. Sorry bhuti, sorry, sorry, sorry. I always invite you to give us ama feedback kuma voice notes. Kakasi. Ngiyabingelela emsakazweni. Ngaya kadokotela nginenkinga yokusheshe ngifike kuvuthondaba nokukhathala komzimba, kepha ngokuya khona ngalithola usizo. Ngiyabonga. Ngiyabingelela emsakazweni. Amen. Igama uMpume wakwaNdlovu. Ngaya kadokotela ngizwa iy'nhlungu esinyeni after ngiba nenkinga ngidonate igazi. So udadewethu wasuggest ukuthi angize ngizobona udokotela. Seza kudokotela, wangitreat-a and I was happy nge-treatment yakhe. She was very patient and she was thorough with ama-questions akhe, just finding the root of the problem. Oh, nice. All right. You see, a patient saying the doctor was Yes, a patient. Yes. Siyabonga kakhulu ngaleyo feedback. Sorry man, ngiyazi ukuthi le topic yethu namhlanje ikuthunukile nawe, and nanso iqiniso sometimes liyakwenza ukuthi ube uncomfortable, but uma usuwedwa nje, give yourself ubusuku, uzolala, ngakusasa kuyidigest lento, ungalalela even i-podcast yalolu hlelo. Your decision is yours, but ke konke kubela. Siyabonga kakhulu, doc. Inamba yakho ithini ke? But also Mthiyane, while you're on that, you know, maningi ama podcasts nama shows ethu esike sawenza before, so bengakwazi ukuthi bawathole, bangathola na ku Sex Talk with Dr Mthembu, YouTube leyo, as well as kwiGagasi, so that bathole nokunye just to help them heal. Inamba zodokotela, ngizoqala ngo Richards Bay namhlanje. Inamba ithi 035 760 1569. Sikhona lapha eBay, just behind, next to i-mall. eHillcrest, 031 765 84 75. Cell phone 061 4622 945. Kunobaba wathi azishow Alex inamba ngoba udokotela uyagijima. Yeah, So kunjalo yes, vele. But eThekwini 031 765 8475. Ungabhukhela zonke indawo, ufone lapho kuleyo number, but also ke naku YouTube on Sex Talk with uDokotela Mthembu. Awusaqedi into zakho vela, uqedi Kuhle ngokushesha. ungaqedi. Hawu, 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 awu, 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 awuqedi. All right, siyabonga kakhulu. Indaba Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha.